Le ngiqondise ku-Gift Mabunda we-Gifted Media. Cha mfowethu, ngithi angiqale ngikuncome nje mfowethu ngale platform oyikhandile yokudebate nje ngenkolo. Ngiyakuvuma kakhulu mfowethu uhlakaniphile ngoba ukwazile ukuthola i-target, ukwazile ukuthola into esematheni nento abantu abaningi abathanda ukukhuluma ngayo kulezi insuku. Ngiyabonga ke mfowethu ukuthi nami wake wangibhalela ungimema ukuthi ngifike lapha kwi-podcast yakho. Kodwa ngathi uma ngikuphendula ngabona ukuthi impendulo yami awuyi-understand, uyitshela ukuthi ngiyanqaba. Nganginganqabi ke mfowethu, angikho ezingeni lokuthi ngiqhenye. Kodwa isimo mfowethu engikuso njengamanje asingivumeli ukuthi ngingafika lapho kwi-podcast. Kodwa uma sekudlule konke ngiyethemba ngiyogcina ngikuvakashele. Kodwa ke mfowethu inhloso yami namhlanje isekuthini ngibukile i-podcast yakho kakhulu, ngiyilandela futhi ngisho ungibhalela, wangibhalela vele sengivele sengikwazi. Kodwa mfethu ke la engifike ngikhale khona indlela oyiphethe ngayo i-podcast yakho. Lapha mfethu uyakuveza ukuthi wena uyiChristian. Ngaso sonke isikhathi uhleze uthatha uhlangothi. Lokho mfethu kwenza kube ngazuthi i-podcast yakho uyenzele ukuhlasela amaNazaretha. Mawusuku uyipresenter nje mfowethu awuchimi. Yebo sonke sinazi inkolo zethu, kodwa wena njengepresenter akufanele ukhombise ukuthatha uhlangothi. Kufanele wena ube neutral nje. Kungabikho uhlangothi ocindezelayo nohlangothi olusupportayo. Ngoba njengoba usimema nje mfowethu siya laphana, sisuke siyoveza laphana ulwazi lwethu esinalo ngeenkolo esikuzo. Nalolu hlangothi futhi othola ukuthi wena awulazi. So sisuke thina sizofundisa, sikuvezela ngoba nawe njengoba uyiChristian nje uyiChristian ngenxa ukuthi unolwazi ngoJesu. Nathi uma sizokuvezela ngobuNazaretha bethi ngoba sinolwazi ngoShembe. Ngakho kungezi ngenhloso ukuthi wena wazi ukuthi inkolo eright le okuyo inkolo kaJesu. Kuyafuna ukuthi ulalele nalezi ezinye inhlangothi ngaphandle kokuthatha uhlangothi. Angibonge nje kakhulu mfowethu i-podcast yakho futhi ngiyathemba isazokhula kakhulu ngoba isematheni futhi baningi abantu abayithandayo.